Manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowababa bengazi ukuthi wayephi, mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe. Manje wagcina eshona ngendlela ashona ngayo. Imaki. Futhi nje wena mfana yona into engibizele yona le. Yona into engibizele yona le. No phela Kahle nina ngithenje mina nivuka nje nazibuza nje kunina nizongimoshela kanjani usuku. Yazi ngimoshela isikhathi kanjani? no mfethu ungasizwa. Mfethu. Kahle uthi mina ngumuntu engifuna ukuthola kuwe lempilo. Kahle wena ufunani? Yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona. Wena umsanganele ngibuzela wona. Iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama feelings abantu la. No mfethu ngicela ungizwe kahle. Umthetho khona ngizokwenzani? Mfethu ngicela wehlise umoya. Ngizokwenzani la? Ngizokwenzani? Lalela mfethu, lalela. Ngicela wehlise umoya. Mawukuthi wena awuyithandi lento enzakalayo. Kwayona le episode singayidlala nokuyidlala. Ngoba soyidlala ngemvumo yakho kuphela. Wena nje ukuthi wehlise umoya, umlaleli ukuthi uthini. Bengingangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo. Yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi. Imake mfethu. Okwazi ekhaya. Okwazi wona ekhaya. Uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena? Uzokhuluma nami. Yini ehlule la? Mfethu. Bafethu nini ngazongimoshela isikhathi. Bafunga enkulu inhlonipho. Ngicela ukuthi uhlale phansi umlaleli ukuthi umfana ufuna ukuthini kuwena. Yabo. Mawukuthi wena awuhambisani nayo yonke lento esiyenza la, ayikho inkinga ngenkulu inhlonipho ngeke sidlale lento la. So besicela mfethu ukuthi umlaleli umfana ukuthi uthini, usimuze ukuthi kahle yini la kubizele yona nanokuthi because kumele uwazi na ukuthi ukubizele nangisho. Uyathanda ukwazi ukuthi ukubizeleni anginjalo. So mnike ithuba kumfana achaze ukuthi ukubizeleni bese emva kwalokho ke sobothi kwenzakalana. Singakwazi mfethu ukuqhubeka. Nani bafethu ngicabanga nina nazi nina ukuthi lezi zinto ezenzayo nina bafethu ngidlala ngihlukumeza imizwa yethu bafethu ngalento yenzayo. Nxese mfethu. Ngicela wehlise umoya ngabe yami ngiyacela mfethu. Siyabonga mfethu. Qhubeka unabe mfethu nangubafe ngathi usewehlisile umoya. Ukuthi ubhuti wami unengane. Manje ingane zakhe ngelinye ilanga zoyifuna impendulo ukuthi kwenzakalani kubabazi. Manje kuyofanele kube khona nami into engizoyitshela azona ukuthi nami ngazama ukuthola ukuthi kwenzakalani, ngathola lokhu nalokhu. Bekufanele ukuthi ngikubuze manje bengeke ngize kuwena endlini. Ngizokubuza into engazi ukuthi izophetha kanjani, isophendulana kanjani kuyona.